kuthi angikhulume. Khuluma. Ngicela ukukhuluma. Khuluma. Ngiyafisa ukukhuluma kodwa ngiyesaba. Ngisho ngoba kothiwa ngiyasitshela ngizenza ungcwele nezinto engikhuluma ngazo ziyangehlula. Kodwa hayi, kuthi angikhulume. Khuluma. Ngicela ukukhuluma. Khuluma. Ngibona uthando lwesimanje sedura ukudlula imali yeshebo. Obaba bebelithanga izinkomo, omama belithanga isimilo, namhlanje sethanga ubukhazikhazi inkosi impela mangenayo imali yasala. Obaba nomama bakhula bedlala umasigcuzi, ingakho bakhula befisa ukwakha imizi. Ngikhala intsha yesimanje ikhula ibuko generations, injabula isemjolweni, mawuthi uyayitshela ukuthi ukhisa emfundweni, ivele ibona ngathi uyayibambezela. Anginibajahi izinto ezisheshayo. Ba investe kakhulu emjolweni, bafika emshadweni sebevithikile nekhulu umshado seliphelile. Kona kubhlungu ukuthi wenze umcimbi ufike inkomo esihlatshiwe iyadliwe washela amathambo. Kodwa nabo besifazana abazenzi yibo laba abafana benza imicimbi bengamemi umuntu, inkomo bayidle bodwa buthule. Ngizothini nakubafana kuyafana, bafika emshadweni nemkhono yamajazi mawuthi uyavusa usheshe uwele. Ngiqhubekeni ngikhulume. Khuluma. Ngicela ukukhuluma. Hayi, khuluma. Inkinga enkulu yalentsha igijimela kakhulu phambili, igijima indlula abaphambili, igcina isikhohle ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ingakho igcina sekubanzima ukuthi bephendule bebheke emuva bebuze. Yebo iningi lawo lifundile kodwa alifundisekile, iyalo zabazali lishaya indiva. Yebo imfundo ukhiye kodwa akusiyonke iminyango evulwa yiyona. Uma ngabe ungiphikisa abanjani abayivula ngamadolo. Ungabasoli nabo. Vele indlela yempumelelo lesikhathini samanje indlula embhedeni. Yazi lona ke lizwe. Nakho ukuthi angikhulume. Khuluma. Ngicela ukukhuluma. Khuluma. Uyazi sithwele kanzima. Sisebenza kanzima ukuvimba imizwe esuku sidlebeleka ngokunqotshwa inkanuko uma besifazana bengenasimilo sebesigabisela ngesithelo. Yazi kunzima ukuba insizwe ezithandayo ngoba nathi siyadinga ukunelisa ubudoda bethu kodwa sisabela nesithunzi sethu. Nabesifazane bayakhala bathi kuvele kunyakaza ubhontshisi ebhodweni uma abafana bengenasimilo sebefuna ukuphakela ukudla okungasikona kwabo. Imishado iyachitheka, angithi nolimi labo liyashelelela, siyahluleka ukuba reject, lafe lihle kakhulu. Kunzima kulomhlaba. Silwa nesithe esiyinhlupheko kodwa khona abangalali ebusuku ukukhandela thini inhlupheko. Silwela ukubeka ibhodo eziyo kodwa ngaleyo mali khona abalela ukuphuca thini ibhodo. Eyethi imali nobuchopho isebenzela ikusasa elingcono kodwa eyabe isebenzela ukubhidlizela ethi ikusasa. Levels vele ukucabanga kulingana. Sithi sifukuzela ikusasa elingcono abanye umvuzo wabo yithukuthuku zenja. Angisi inhliziyo zabo zilawula umbona kaze bayofanini nenhliziyo ezivutha umlilo ngesabatha. Nivumile nathi angikhulume. Khuluma. Ngiqhubeke yini ngikhulume? Khuluma. Uma ingqondo zethu esemajele ziholele emicabangweni esemathuneni asezenzeni ezisebuthongweni kuyikona ukusivimba empumelelweni sisheshe sisola abathakathi kanti sesikhohlweni ukuthi kubambe ezingelayo. Mhlambe yikho lokho kwenza begiye ngethambo lethu ngoba sibanikeza isicoco noma bengenzi lutho. Niyayibona ke imisebenzi yobumnyama emasontweni ihlabela usahlanzwa ngegazi lemvana kodwa imicebo yethu ime ngegazi labebala. Yazi mina ngalesizukulwane ngigezi izandla konje wakhuluma iqiniso kulelizwe uyabulawa wathi ngivele ngiyibambe khona lana. Ngisacela ukukhuluma. Khuluma. Kuthi angikhulume. Khuluma. Uze extra ready star.